Alright, njengoba sisemsile-ke umlaleli ukuthi Smart City shalalela itolo masibuya singena kuyo le ndaba ke yekhuphuka neZakho. Uzokhumbula ukuthi kunomcimbi laphana ekuthiwa ikhuphuka neZakho ngomhla ka-29 kuyo le ephezulu njengamanje. Uzokhumbula ukuthi bekuyitop 6 yokugcina lena kanti futhi bekuyitop 6 ebehamba nje kahle kakhulu. Abaningi bayakhala ke umlaleli wami, kodwa ke ngaphambi kokuba siqhubeke kufuneka phela sikukhumbuze ukuthi kuphi for today's hits and all-time favorites. Alright, sanibonani kuphi kuphi la kufinya khona lambuso njengamanje kanti ke ngabe sifica siphakathi nohlelo kubingelela yini ke umathinto acaba izintombi zomqamela amehla akabanye zabaqamela imali thibowazi ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la cela upress wona ke subscribe button share uphinde comment okhuluma konke ke uma subscribe ayikho imali ke hamba kodwa ke sizo senza kube wena oqala uthola notification uma ke sifaka e video hamba phambili iyo ke iGwazile TV lena yilo ke uhlelo lapho khona ke sithi Maskandi news updates lapho khona ke sikuthulela noma sihlaziya indaba lapho khona ke ingoma Maskandi kanza kwethu inkulu indaba ikhuphuka neZakho lapho khona ke umcimbi kaNgelovi okuthiwa ulungelo vilane. Insizwa ke angisakhumbuli kahle noma yasemsinga noma yakuphi, kodwa ke insizwa ekuyiyona iCEO founder yayo ke ikhuphuka neZakho lapha ke izobe iseThekwini nge-29 kuyo le ephezulu. Uzokhumbula ukuthi ke kusavotwa namanje uthenga nje ithikithi elibhalwe igama leqhawe lakho kanti khona lapha ke copy ekhompi ticket. Ingane zakwethu inkulu indaba enekhuphuka neZakho bancoma abantu abanye bayagxeka kanti ke abanye sebethatha amasayidi. Ngifisa ukuzwa-ke mlaleli wami lapha ngasekhaya uvo lakho mayelana nalendlela esizohlaziya ngayo, uphinde futhi ke ungakhohlwa ukubambisana nathi laphana ey'nkundleni zokuxhumana ngabe ke uFacebook, uTikTok, kuzoba uInstagram, kuzoba yona ke uWhatsApp group laphana 07984141 futhi 63 lapho khona ke sizohlaziya noma sibheka indaba ke ukuthi imi kanjani manje ube size khona ngala ekhasini elikhulu ekuthiwa uYouTube. Ngane zakwethu uNgelovi uxhasiwe abaka-Omega njengamanje waphinde futhi waxhaswa abakwa-Standard Bank, wasexhaswa ke umasipala wethe ngendlela ke kushuthi naye athule ngayo iprofile yakhe waphinde futhi wawuthengisa ngayo ke umcimbi laphana abahleli bakhombise noma ke abaxhasi bakhombisa ukuthi bangakujabulela ukumxhasa noma ke bayakujabulela ukumxhasa. Kanti ke uphinde waveza laphana angazi noma ke kuzoxhaswa abantu abawu-20 ngamabhasari, angazi ukuthi imi kanjani leyo, kodwa ke uNgelovi inqwele ezimkhonzile kakhulu kanti futhi umcimbi wakhe ubukeka uzoba impumelelo ngendlela ke enza ngayo. Ngane zakwethu uzokhumbula ukuthi uNgelovi kulo msombuluko njengoba kade sithulela yona ke i-top 6 laphana ke ubevakashele laphana endaweni edume kakhulu ngokuthandwa noma ke ngokunaka amabhinqa kwaMayemaye, wafika wayithula khona live i-top 6 wase ephinde eyithula kuFacebook. Uzokhumbula ukuthi njalo ngomsombuluko beba live kuyona ke i-top lento le iFacebook page yakhe noma iFacebook page yekhuphuka neZakho. Ngifisa ukuthi mlalelo wami uyihlaziye noma uyibheke usibeke ukuthi ke wena le ndlela enza ngayo umfoka vilane ngabe iyasebenza na. Uzokhumbula ukuthi umcimbi uyanconywa kakhulu kuthiwa wona umcimbi ohlelekile okudlula yonke imicimbi eseke yaba khona kumcimbi yamaskandi. Uzokhumbula ukuthi mningi kakhulu imicimbi yamaskandi sebe khona, kodwa ke lo abawuvali umlomo ngawo lo ekuthiwa ikhuphuka neZakho. Ngane zakwethu uNgelovi ngabe uhlele kahle umcimbi noma ke ngabe uhlele kabi, ngikhunithinte laphana ke kwiBhoza Squad noma ke ungibheke laphana nenkundla zokuxhumana uthi @mathinta acebisana noma uthi @Guluva TV. Uzokhumbula ukuthi inkulu indaba futhi mahlabela phambili ukuthi ke indaba engetop 6 laphana ukuthi uKhuzani usehamba phambili ihlandla lesine njengamanje njengoba ke waqala igcoka amalalida amahlandla amabili. Kanti ke uKhuzani lokhu wayebamba number 1 uselokho eqhubeka njalo. Bayancoma abantu baphinde futhi bathi uKhuzani nomthandeni kumele manje bephume laphana ke endabeni zokuqhathanisa ngoba banamandla kakhulu ke kunikezwe ezinye izingane ithuba ngoba ke uma ke belapha kumqhudelwano beqhudelaniswa noma beqhathanisiwe bobabili kubukwabona bobabili ezinye izingane zingabe zisalithola ithuba. Uzokhumbula ukuthi njengamanje into ke esuka ibuka noma esuka ijahelwe indaba yakhe etop 6 ukuthi umthandeni umdlulile yini uKhuzani, kanti uKhuzani umdlulile kangakanani umthandeni
emlandini. Uzokhumbula ukuthi top 6 njengoba-ke uKhuzani lakhe ebambile, abantu sebeze bathi hayi ungelovi umfokavilana ngathi uthengiwe. Ngane zakwethu, ngiyafisa ukuthi ngizwe futhi uvo lakho mayelana naleyo ndaba ukuthi-ke wena uthini ngokuthi-ke uKhuzani alide amahlandla amangaka ekubeni-ke igcwama lalida amahlandla amabili kuphela. Ngane zakwethu, isahamba kahle indaba yekhuphuka neZakho, asikakakuze okunye osekuthe phecelezi ngayo-ke ikhuphuka neZakho. Kanti baningi kakhulu abantu abayincomayo ngendlela eyisimanga. Uzokhumbula ukuthi-ke ithikithi alithola khona laphana e-compete tickets. Ngenzela ukuthi-ke mawukuthi ubungakalithengi noma-ke awazi ukuthola kanjani, awazi ukuthi futhi uphinde ulithenge online, ulibheke laphana uthi www.health.khuphuka neZakho Maskandi Festival uthi .co.za. Kanti-ke uma uye compete ticket ngabe ufuna ukuvotela iqhawe lakho, ufike-ke uthi ucela ithikithi la ikhuphuka neZakho elibhalwe ukuthi uKhuzani duma kahle into encane emthandeni. Kanti-ke uma kuwukuthi ulithenga khona online, uyakwazi ukuthi ufinde futhi uvote. Akhona ama-VIP, khona lama-VVIP, kanti futhi khona nelokuthenga ukudla. Uzokhumbula ukuthi-ke kosomathuba sekuvulelekile ukuthi-ke ungahamba uxhumane nabo uma ufuna ukudayisa noma ufuna uphusha i-product yakho laphana-ke kuyikhuphuka neZakho. Ngane zakwethu, ngelovi ithuba elihle kakhulu alivulile. Siphinde sibongele futhi nekenge encane ayi-edile laphana-ke kuyiyona ikhuphuka neZakho, okufanisa khona omjoliso, omjabuliso, amacekeceke, kanti-ke nabo omkhulekelo laphana-ke kube nekusasasa, umcimbi obukeka uzothandeka ngendlela eyisimanga. Uzokhumbula ukuthi-ke wayekade ebatshelela nabanye abaculi ukuthi-ke abafuna ukubhula amazola noma-ke abafuna ukuzovula bengamthinta khona laphana ey'nambeni, wasey'faka iy'namba laphana. Uma kuwukuthi khona la usala khona, ngane yakwethu, uyakwazi ukuthi uhambe uyobheka laphana ephejini lekhuphuka neZakho noma ubheke khona-ke ephejini lakhe ungelovi. Ngane zakwethu, asivalela njengamanje, ake siphuthume siyayitola. Drop one for today's hits and get on to the favorites.